Yazi ngivuka nje nginomcabango ngibuka indlela ekwenzeka ngayo kubantu bama-Uber no-Bolt no-InDriver nezinye mawukuthi angizazi inkampani ezingabalwanga. Nginombuzo kubantu bamatekisi thina esama-passenger abo ngoba ngeke sihlale sama-passenger abo njalo. Ngelinye ilanga kuyofuneka sithole zethu iy'moto ngenxa yokuthi sizele sinemindeni, sinabantwana yonke into, unkosikazi yonke into, kwabana bonkosikazi. Umbuzo wami uthi if ngithenga imoto ngilayisha mina nonkosikazi wami nabantu bami emotweni yami, lento yokuthi ngizamiswa abantu into abayibuka njengento e-right yini bona? Ngoba phela wonke umuntu uyathuthuka njengoba nabo benamatekisi baqale somewhere kwaze kwafika ekutheni bayathuthuka. Yini kubukeke ngazuthi abantu bamatekisi bafuna ukukontrola iy'mpilo zabantu? Ngoba lento angiyikhulumi kabi ngoba kuyena umuntu wesixhwanguxhwangu, yabo, kodwa ngiyikhuluma ngoba ngifuna ukuyiveza. Ngibuka leya video etrendayo lapha eMabhonya Mall yomuntu oshiswe nemoto. Imisebenzi njengamanje ayikho even kubantu. UBolt into endala ya-introduce nayo yabakhona kwabama-app. Siyayibona le certificate le nithi maseniboshwa nani kuthiwa ninawo ama-permit niphucwa amatekisi. Kodwa mangabe nimisa abantu nithi ninama-permit mina. Nicabanga ukuthi nina nodwa yini la eSouth Africa ekufanele niphile nina nondlezeni iy'ngane namakhosikazi wenu? Angicabangi ukuthi nabanye abantu abathenga imoto, umuntu uyayithenga imoto ayithenge umsebenzi uphelile, eyithengele ukuthi at least uzoncenga ngeBolt ukuthi kubekwe isinkwa, kuthengeke isinkwa endlini, ukuthi kudliwe, abantwana baye esikolweni. Manibulala abantu niyayicabange yini ukuthi labo bantu banemindeni, bayondla, banemindeni, banako konke nabo abadinga ukuthi balale bedlile ngaphandle kokuthi bacele ebantwini? Engazuthi ngingabuyelwa izinhliziyo ngelinye ilanga ngoba indlela enenza ngayo ayikho right. Ziningi into ezitrendayo ngabantu abasuke beblock abantu bethini. Even lo mfana osuke eqashwe umuntu onemoto yeBolt unezingane, unomndeni ekufanele awondle. Njengoba driver leBolt uyazi ukuthi kuyi-risk ukwenza leya nto, but umsebenzi eSouth Africa awukho. Ekugcineni kufanele zidle iy'ngane. Kungani kuze kube ukuthi kufikele esinqumeni sokuthi abantu baze badecide ukubulala abantu ngenxa yokuthi kubangwa imali? Wonke umuntu la emhlabeni unezifiso, uzama impilo ukuthi ngelinye ilanga impilo yakhe ibe ngcono. Kodwa lokhu enikwenzayo ukuthi kuzo zonke izinqumeni ezithathayo nibulala abantu, nanokuthi nibambe izimoto zabantu nithi azikhishwe ngezimali, kusarongo nako lokho. Ukwenza kanjani ukuthi umuntu akakhiphe izimali ngoba naku ubamba imoto, ngoba wena isiqhwaga uyibamba imoto uthi umuntu akakhiphe imali ukuze akhiphe imoto ngemali, kodwa imoto ayithengile ngemali yakhe. Mhlawumbe umunye usayikhokhela even egarage ngoba ulayishe umuntu. And the worst part nabantu bamatekisi, anifuni ukuhambisana nesikhathi. Buka isikhathi nje manje, umuntu ukwazi ukuthi athathwe uBolt uya eMhlanga, kuseveka isikhathi, akazuloku eyojika eThekwini, netekisi esazoloku ibhibhiza yonke le ndlela le ihamba imihlehlela abantu nje into engenasidingo uze ube late la uyakhona. Nakhona la uyakhona eMhlanga awuye endaweni engenayo itekisi, usaye endaweni eceleni. It does not matter whether yiphi indawo, noma ngabe ukeGoli noma ukephi, yabo, akuzona zonke indawo ezingena amatekisi. Itekisi kushiya lapha ejika khona. Wena mawufuna ukungena ngaphakathi kusekude la uyakhona, awukwazi ukwenza lokho. Mhlawumbe unanemithwalo ngesinye isikhathi. Kungani abantu bamatekisi kungenazo inhliziyo kanje? Umuntu angathenga imoto yakhe alayishe umndeni wakhe, futhi kufanele siphathe ama-ID, siphathele nina manje ama-ID ukuthi nibone cha ingane zami lezo okanye unkosikazi wami lo, siphathe ngisho izitifiketi zemshado manje, siphathe yonke into, siphathele nina. Kungani ngicabanga ukuthi impilo la eSouth Africa ingane inodwa when it comes to transport? Bafethe ngathi ningabuyelwa izinhliziyo. Ayikho right lento eniyenzayo, ayikho right. Abanye bethu asiwafuna amatekisi,
abafana beni baqashayo bagijima nathi ufika ngakeThekwini sowubambe umoya, eMaritzburg ubambe umoya, nale tekisi ayinama-shocks iyantaza nje emgaqweni ayibhalansile. Kuningi nje okurongo nje ngalezi moto zenu nina. Kodwa nifuna sizigibele nina ukuze nina nidle ngoba nanogombela kwesakhe. Angathi bafethu ningabuyelwa izinhliziyo ngelinye ilanga, at least ni understand, at least abanye banabo ama-Bolt bokhona bedrive amatekisi. I'm not sure if lawo bayabalwisa kakhulu ngalo ndlela abantu. Why ningafuna uku-adapta to something nani ni-add izinto ezithile manibona ukuthi izona eselidlisa ngaleso sikhathi, ukuze ukuthi unetekisi nawe ubunayo iBolt osho ukuthi nami yangenzela imali ngala iBolt, ukwenzele niyeke lokulwa. Anifuni ukuza nama-solutions, nifuna ukuza ney'nkinga nje more nina. Bafethu ake nibuyele izinhliziyo. Wonke umuntu la emhlabeni kufanele aphile, kufanele alaledlile, bazela abantu banabantwana. Noma ngabe udrive iBolt, noma ngabe udrive itekisi, noma ngabe udrive hlobo luni lwe-transport, le nini eningayifuna emgaqweni, at the end of the day kufanele badle abantu abakhe. Wesi-ke ngike ngaya ngale kuMpumalanga-ke laphaya ekakhulukazi nje ngizobala nje indawo zo-Ohisi, koSekhunda, kobanibani lezo ndawo. Isikhathi esiningi lapha kuphilwa ngawo awo-lift, bazozichaza ezinye indawo abanye abantu abazaziyo. Kuzo zonke lezo ndawo lezo ulinda itekisi erenkile for 2 to 3 hours, ujahile la uyakhona, nayo imoto iyadlula ekufanele ngabe uyikhokhela lo 20 rand uhamba uye la uyakhona. Nale tekisi oyilindayo ikusuka nje eSekhunda ye-Standard Oil ifuna ukubiza u-50 rand 60 rand nalo tekisi. Le tekisi u-24 seater ekufanele uyilinde izigcwale. Hayi bafethu ngeke. Kanti nanirezina nini bafethu? Hayi ngeke bafethu, hayi. Kufanele uyilinde izigcwale lo tekisi leyo. Kodwa mangabe uqhamuka umuntu okugibelisayo kufanele uhambe uzichaza manje, okanye kufanele yena ahambe ezichaza lo muntu lo. Umiswe umina lo muntu ngoba ngiyaphuthuma mina. Le tekisi le ningilandela ngayo niloko nibhizi nihohisa ngayo abantu, nale moto zenu zama-security ezilozihohisa abantu, azikwazi ukukuthatha zikuse lapho. Izokuthatha yokubeka lapho kulo tekisi uduve lapho ulinde isikhathi ongasazi ukuthi uzohambe nini. Anibuyele inhliziyo bafethu, ayikho right into eniyenza. Angikhulumi ngoba ngenilwise, kodwa ake nibuyele izinhliziyo nokucabanga ukuthi njengoba sonke siphila la emhlabeni sabantu, asiphileli ukuseva nina, siphilela ukuphusha izimpilo zethu. Leyo nto ayingene la. Asiphileli ukuseva nina kuphela, siphilela ukuphusha impilo zethu. Ukuphusha impilo zethu kukhomba ukuthi kufanele sisebenzise isikhathi sethu sisondele kulezi ndawo esidinga ukuthi siziphushele kuyimpilo zethu. Leyo ukuthi thina mhlawumbe siphilela ukugibela amatekisi, siyagibela amatekisi because yona transport ekhona. But if ngidecide ukuthi ngithole iBolt izongithatha ingibeke la ngiyakhona. Kufanele ngiye ePavilion manje ngisuke eReservoir Hills, kufanele ngithathe into manje yoqale yongishonisa eThekwini, iphinde ngisuse eThekwini, ngiphinde ngiranke futhi, ngiphinde ngiwalke ngisake leyo rank ngoba phela irank inendawo yayo akukho noma yiphi. Ngiphinde futhi ngifike lapho, ngiphinde ngilinde izigcwale lo tekisi ngithathe ngisePavilion noma eGateway noma iseGallery noma ikephi. iBolt ngizoyibiza kanye ingene ku-N2 ishone eGallery. iBolt ngizoyibiza kanye ingene ku-N2 ishone eMhlanga. Ilokuzane kanjalo iBolt ngizoyibiza kanye ingene ku-N2 ithi N3 ishone ePavilion. It does not even noma ngabe kuthiwa ngiyakephi. Hayi ngeke bafethu. Ake nirizine ngezinye indlela nje bafethu. Okungcono ni-add-ke nayo-ke imizila le nikwazi ukukhulumisana ngoba nihluleka nokukhulumisana ninodwa. Kube khona imoto ezikwazi ukuthi zimobilize according to indlela ezihlukene zabantu. Niyeke la linto lamatekisi naloke ehambe ngena ku-main road. Itekisi kushiye lapha kodwa indawo yakuyo isazoba 5 kilometers away because ayiyona lapha itekisi, but ithi yakuhambisa. Ngalo ndawo osaya kuyo kusafuneka uthathe 2 kilometers ukuze ufike kulo ndawo because indawo ezama-office, indawo eziserious azibekwa lehlangalaleni la khona isixhwanguxhwangu. Uzibekwe endaweni eziright, ezipholile, ezithulile ukwenzela ukuthi kube ne-peace of mind. Hayi bafethu ake niyekeni lezi zinto lezi enizenzayo. Anikwazi ukuhambiselana nesikhathi, ngicabange, angikhulumi kabi kodwa nje asicabangelaneni sabantu siphile emhlabeni. Akukho right lokho enikwenzayo. Wonke umuntu ufuna ukuphila noma ngabe ukwephi njengoba esebenza wenza imali. Akukho umuntu ongavuka ekuseni ayontanda ngemoto emgaqweni engafuni ukwenza imali. Uma umbulala labantu ababhekene nemvakakho abaye responsibility wakhe badleni. Hayi bafethu, nilimaza ngisho ama-passenger, nilimaza yonke into because of imali. Hayi yini ungabi neminye imicabango uma umuntu ukuthi no angenze lokhu ukuze ngenze ne-extra money besides ukuthi ngiloko ngihambe ngilwisa abantu emgaqweni. Ngifuna ukuba umuntu onomono, othanda imali, oyisigqila semali, ongenandaba nempilo zabanye abantu.
Siyazilalela lezi zinto manje sikhuluma, azilunganga ezintweni ezithathayo, izinqumo anikwazi ukuzithatha, nithatha izinqumo ezimbi ngoba zilimaza abanye abantu. Ayikho